Ilalela ulakhumele. La ubona indaba uyandabela amasonto. Amasonto abantu besifazane. Mina ngangingena esontweni mina ngafika ngashaya ingelosi eyayithunywe uJehova-ke ngempama. Yabuyela le emazulwini ngoba yayizosicaphaza. Kwalowo Jesu lowo-ke esimini kade samlinda akasinikeze iy'nhlanhla. La ngiyamfuna nje. Umhlaba ngempamende la yashaya isikhalanga saseZayoni. Atshetshe athi uyalidonsa ngimshaya ngo-3 dolo. Awuyajwayela naye yabo. Hawu nje indaba yamasonto mina ngendaba yamasonto yabo. Kwalawe Gumede nawe nje umuntu nje manje engibona egqoke ilakhuza okanye ijoyini okale ilakhuza yasephostoli kuhlaba ngempama noma ijerikho kuhlaba ngempama noma iRoma kuhlaba ngempama.